namhlanje ngila ngisekhaya ngikithi ngikagogo ngikamkhulu ngibakulesibili namhlanje kule weekend lesiza kuyo ngomhla ka-14 nomhla ka-15 ngicolisa kumama ongizalayo, ngicolisa abazali bami abangizalayo, nothi ngize ngibe khona nje ngibe yimi ngaziwa umhlaba wonke. Uma watshela ubaba ukuthi ngathi akasazizwa kahle, wayesethi-ke ngophumlani wakadlamini. So-ke kule weekend ngiyamxolisa, ngizobe ngisuka le Mnambithi ngolesihlanu ngomhla ka-13, ngomhla 13 ngisuka la ngeMnambithi, umhla ka-14 sizobe umshado ugida ngale eMnambithi, bese kuthi ngomhla ka-14 ntambama uSihlo uyabuya le Mnambithi uza la ekhaya kithi. Nami nginekithi ngiyeke ngiwatshela amakhosikazi lawa angiganile ukuthi nami nginekithi. Phela umuntu mangabe ungenalo ikini inkinga. So nami ngibatshela yabo nje, nami ngisekhaya nje la, ngisekhaya kumnandi futhi ngizoyihlalela nje indlela engihleli ngayo, ngenze konke engikwenzayo, kodwa mase ngithi sengikhathele ngihambe ngiyolala. Mina-ke into enza ukuthi ngithi angisinise uma ngicacisa uma nobaba, ngibuka-ke ukuthi akukuhle ukuthi ube nabazali uthole abaqedile abaphelisile. Ngifike ekuthini ukuthi ngibaphelelise baphelele ngapha mina sengize nginey'gcawu zimbili, kodwa uma ulo nje uyatshiloza nobaba lo umfana. Ngithi cha, kulungile lokho, nami angiqinise ekhaya kubazali bese sengizophuma-ke ngenze okungikwenzayo ngoba mina iy'gcawu sezize zinti, ikwaNkosi ikwaMabaso. Manje sengithe cha, angisale sengidlulisa. Ngiyabonga nje ukuthi ekugcineni kuze kwenzeka, kuze kwafika kwaphumelela, kuphumelele-ke, kuphumelele phela ngoba ayikho into engacelwa. Siyabonga nje, ngifuna nokubonga-ke futhi nabafowethu engithe uma ngabe sekuvela lokhu akwangabi khona noyedwa ofisa ukuba nenkinga. Kwabalula nje, kwabalula nje, kwabalula toti manje. Hayi.